Sanibona bafethu uvane lo 2 Orlando Pirates 1 Makesi FC. Namhlanje ngizokhuluma ngama-positives nama-negatives ale game ade sibuka namhlanje. Ade kuyi-game ye-Carling Knockouts lapho khona ade sibona Orlando Pirates ihoste iMagesi. Menikhumbula kahle ke iMagesi last season iyona club yashaya i-Orlando Pirates. Iyona club yashaya i-Orlando Pirates iyikhipha kwi-Carling Knockouts. So i-Orlando Pirates nje kule game le ibifuna ukuzobuyisa induku. So i-Orlando Pirates ikwazile ukuyibuyisa induku ngokuwina ngo-2-1 kwigoli elihle silibonile elikorwa uTsepang Moremi negoli elihle eliqhamuka ku-Evidence Makgopa. So namhlanje ngizokhuluma ngama-positives nama-negatives indlela i-team edlale ngakhona. So njowanazi ngizoqala nge-approach. Ngizoqala ngendlela u-Orlando Pirates ucoach uAbdeslam Wadu i-approach ngakhona le game le ukuthi ngempela why i-approach ngale ndlela i-game. Ngokubona kwami kube nobuhlakani kakhulu sayi-approach ngale ndlela i-game. Ngizokutshela why. Uma subheke indlela i-approach ngakhona siyabona lapha emuva kukhona bani, khona uNdaba, kukhona uMbokazi, khona uSiyema, mase kuba khona uLebitso. Standard back four lebafethu ukuthi kushintshile nje lapha ku left safaka uNdaba. Yabo, I like the fact that uNdaba uyawathola ama minutes. Masubheke esiswini, yabo, esiswini ngiqale ngabona ukuthi ngathi mhlawumbe soba nenkinga lapha esiswini njobe ngekho number 6, but ngabona ukuthi no man, siyodlala neteam vele eyoba defensive. iMagesi FC siyayazi bafethu ayikho that structured esiswini. Baba defensive kakhulu esiswini. So udinga abadlali abazokumovela ibhola. Yabo, labajeda bakhona bafethu balimove kamnandi ibhola namhlanje. I like indlela adlala ngakhona, indlela ayimusela ngakhona lo mfana omncane lo uDansini. Yabo, Nemtajela indlela adlala ngakhona uyamcomplimenta. Mase kuba khona uTito Maswanganye indlela ade beyimove ngakhona ibhola esiswini. Orlando Pirates ikwazile bafethu ukuthi sibukise ibhola namhlanje. Ibhola ade ngilibuka namhlanje. Ibhola ade ngilibuka namhlanje. Angazi bekuthi angikhipha imali ngivele ngisendele ucoach imali ngithi coach ngiyabonga ukuthi ungibukisa ibhola after ngibuye emsebenzini. Ade ngibuka ibhola la ngempela namhlanje. Ibhola elikanje lidinga ukukhokhelwa. We have to pay to watch this top football. Masokuthi phambili sibe nama forwards ukuthi ePang Moremi noSuna Police abebezo add yabo ama threats kulama winger lawa. So i-approach yakhe ucoach biyenza sense. And i-approach yakhe for me yabo isisebenzelile. So going to the game I expected vele ukuthi Orlando Pirates izokwazi ukuthi iwine le game le. Cause second half nilibonile igoli eliqhamuka kuTsepang Moremi. Tsepang Moremi bafethu lo mchita lo bafethu. I like the fact that Orlando Pirates yakwazi ukuthi isayine uTsepang Moremi with Osina Police kwi-win elilodwa. Boba u2 badlala ama positions angafani. Omunye udlala ngala, omunye aphinda adlale ngala. So maybe bak-attacker bobabili. Ama side Orlando Pirates avuma omabili. Kumele uvike ngala, uvuya ngala kukhala ngala. Uthi kuvuya ngala kukhala ngala. Uthi uvuya ngala kukhala ngala. Osuna Police namhlanje. Osuna Police akumele bafethu we-ignore leya performance leya. Akumele we-ignore leya performance. Ngimbonile umjidi ungidlalele kamnandi. Yabo, first half indlela adlala ngakhona ubelifuna igoli. It's a pity ukuthi ade kuvimbe ugoalkeeper weMagesi bafethu okuchipezeza. Uze wayithola nje ngempela man of the match. Yes, yena ubeyideserve first half. Kodwa throughout the game I think Osuna Police for me umjidi ubeyideserve man of the match. Tsepang Moremi naye was one of those players ubeyideserve man of the match. I don't think uChipezeze was voted by ama fans eMagesi. Ngangitshela ukuthi mapha ama fans avotela uChipezeze ngama comments muwazi, but I don't think uvotelwa ama fans eMagesi. Yena ube ne match emnandi bafethu first half. Maningi amagoli Orlando Pirates bekumele ngabe wakorile first half. Nilibonile igoli bekumele ngabe likoro uMbuthuma bafethu lekhanda. Maningi nje ama save awashayile lo mjida lo uChipezeze. Yabo, yes ungasho ukuthi bo deserve bafethu 100k. Yena mfethu it's like le competition yakhelwe yena because hleze ezothola 100k since yaqala le competition eMagesi khona. Yena uhleze uzothola 100k. Mase ungibalele nje 100k abangaki nje laba uyayidla imali lo mjida lo. Uvimbe nje igoli elihle bekumele ngabe likoro uMbuthuma. Naye uMbuthuma obe ne game emnandi kakhulu namhlanje. Ungikhombise something ke uMbuthuma kuyi-tracker zethu ze-Orlando Pirates. Ungikhombise into ehlukile kule tracker esijwayele ukuyibona zidlalela Orlando Pirates. I see a lot of Mbuthuma starting ama games amaningi. Ngimbona uMbuthuma estarta ama games amaningi for Orlando Pirates. Umbonile uMakgopa ungenile wenzani. That shows ukuthi uMakgopa sees i-competition kulo mfana omncane. uMbuthuma usilethele i-competition. Ilonto esidinga even though engakoranga, but you saw ukuthi capable of doing a lot. Ngimbone dribblish, ngimbone chase ball, ngimbone eyomaka, which is what we look for kuMakgopa, which is what we need kuMakgopa.
the reason why we play uMakgopa. Ngimbonile kwenza lokho namhlanje uMbothoma. Ngimbonile enza lezi zinto lezi ehlezi sincoma uMakgopa uthi uyazenza. Yabona kodwa uthi lo mfana lo uzoletha icompetition. And mekukanje ngiyayithanda into kanje. Asikwazi ukuthi sikhiphe istriker esisidlalelayo mase sizofaka esinye istriker so drop level. Kumele yabo mesikhipha umunye umdlali sifaka umunye umdlali on the same level. Ondosilethela itempo efanayo. Yabo ngiyithandile indlela abadlala khona namajida namhlanje. Especially i-team yonke. Abajida bonke namhlanje baperformile. I didn't like leli goal lokugcina ke lela goal le set piece. Nyangazi ama set piece angiwathandi. Orlando Pirates iyathanda ukuthi ingakwazi ukudefend ama set piece. But ke the whole team today iperforme kahle. Iperforme kahle. Angifuni ngisho ukuyoyibala i-defense. Angifuni ngisho ukukhuluma i-defense. I-defense bafisa ngiyayazi defense yethu. Ngiyayazi defense yethu libitho. Undaba namhlanje. Undaba ukhombisile ukuthi uyafuna ukuchallenge afulela cheese la ka left. Dion Hoto. Mele ube ready. Dancing eswini. I love when uyadlala. Uyadlala mfana. Wangitshela ama comments, how did you feel about the game le? But for me, abajida bafethu kusakude impela la siya khona. Besoqhubeka sidlale kanje kusakude la siya khona. Siba preservile abadlali for igame ye Mamelodi Sundowns. You see ukuthi squad rotation isasebenzela. Sesisebenzele squad rotation and ucoach bafethu uyamprotecta uTito. Ngiyayithanda lento ayenzayo. uTito maswangaye namhlanje udlalele kahle kakhulu. And another thing I like about uDancing. uDancing uyakwazi akahlali kakhulu eswini. Ngazi noma mina inobone leyo nto akahlali kakhulu eswini uDancing uyakwazi ukudropa deep, akwazi ukucollect ibhola lapho uyakwazi futhi ukupusha aye forward. Unaliso stamina futhi uyakhomba ukuthi usawumfana omncane. This is what I like about midfielder. Like ugcwale iground lonke. Ukhombisa ukuthi uyi-midfielder. Ukhombisa ukuthi umdlali oconnecta i-defense. Ukhombisa umdlali oconnecta i-defense with i-attack. Because you are the conductor. Umdlali odlala eswini uyi-conductor. Iyona into idingayo kumdlali odlala eswini. I liked the fact that uyayi-understand i-position yakhe uDancing. uDancing bafethu umjida bafethu umelelo wamjida. Hey bo. I cannot wait to see uSelepe ebuya bafethu. Ngiyakhala ngosilepe. Because our first baba u2 last season. It's a pity ukuthi umjida currently yabo akayitholi game time. But yabo uDancing, how Dancing usazoshova la mjida. Usazoshova lo mjida. But credit to iMagesi bafethu. iMagesi isinikezile igame namhlanje. Yabo isinikezile igame namhlanje asibanga nje akubanga nje uCrimosheli lalo. Nabo babenawo ama chances. It's a pity ukuthi abawasebenzisanga wonke. Yabo kube khona nje lawo mathuba lawo beshaya amapali, beshaya eceleni uSipho Chain. Yabo but nje bona babenawo amathuba. Bebefuna usinikeza igame yangempela. It's a pity they didn't score amagoli amaningi. Balitholile lilodwa.